But ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili nkezo mina kumveze nguntuthu wakhumalo bathi ilasibona amakhumete mhlawumbe abantu semusha elayikhanzo ocela uqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungabe sakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi enokushare okukhona okukhulu kunakho konke nje siphinde futhi esibonge nje kubantu abakhombise njalo support lapha abasixhasayo engawo lapha nama subscribers lapha siyabonga nje kakhulu eniqhubeka phambili la nganzo ukuthi nikwenze futhi enakwabanye lapha mawesibheka udaba kulona olihamba phambili lapha nodaba elithinda lapha nomthandeni umvuka amanqele umvuka duyazi insizwe lephansi emtuba emdletsheni lapha uzokhumbula ukuthi uKhuzani uzoba nohambo alibangisela lapha ukubuya khona iGcokama Elisha eUK lapha abantu abaningi ebake bakhuluma ukuthi impela ingenxa yemagama akhuluma lapha nomthandeni ukuthi uyafisa ukuthi nangelinye ilanga bahambe bebe baningi lapha abanoza kwabo bayeke bayojika lapha eUK okanye kwamanye amazwe angaphandle ngomsebenzi nje okumcula kaMaskandi umthandeni ke ubese ekhasini futhi naye eyoqhubeka agcwalise lobo bufakazi ukuthi ngempela kuzahamba lapha nezinyathuleni zawo ubhala ukuthi ngiwavulile amasango eUK ngizobalanda impela bonke abafowethu bayogcina bewelile bonke ngiyinkosi yabe bonke futhi nginenhliziyo enhle abantu abaningi abababheka ukuthi lo mbhalo engathi ubheke lapha uKhuzani umfoka mpungose nokusabalala izindaba zokuthi uyahamba uyaphesheya ngawo lapha nomhla ka17 ngenyanga kaSeptember noma October lapha ngisakhumbula ukuthi iyona yiphi inyanga azohamba ngayo kodwa nje umbhalo kade uhambisana nalombhalo engicabanga ukuthi ufakazela wona mhlawumbe wena kusini ukuphawula ngalolu daba hlala lapha no comment section sidinga ithele indaba ngenza ukuthi zona indaba esinilandisa zona esinithatha sinibeke kuzo namhlanje ningakhohlwa subscribe nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bese nangilandela futhi ku Facebook @radio nkezo sethi nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.